Bena nginemfihlo eyisimanga nethuna lakini. I can do wonders ethuneni lakini. Wonders. Nanti ibhayi ngilifuna kuwena. Ngifuna ungitholele ibhayi lengwe. Yabo? Leli bhayi leli. Leli bhayi leli mesilitholile uzana lokumina. Sihambe sokuvusela umuntu wakini diplomatically. Avuke umbone. Avuke adle. Avuke aphuza amanzi owabekile. Nothi utshwala amanzi. Drink water. Simvuse umuntu wakini enze leyo nto. Avuke umuntu wakini akunikeze inombolo zokuwina elotho. Avuke umuntu wakini akutshela ukuthi yini efuna ilungiso la ekhaya. Avuke umuntu wakini akutshele ngomfazi lo nokuzalela ama-pirates legcekeni. Ukuthi lengane akuyona la ekhaya kodwa ungayixoshi. Ngisebenza ngaleli bhayi leli. Ngithole amaswidi eswabiza ukuthi amajoya. Abantu laba bathi babudokotela, we can go all out, but we can absorb your secret now. Then abantu abekho nawo ama-shock spring ok-absorb ama-secret. Iy'mfihlo esinazo thina, akuzona imfihlo zi-understandayo now. Sikutshela imfihlo, abona le channel, ikimithi kutshela into, sikutshela into engazi ukuthi ingokuqala and abaningi bolandela. Because I don't follow people they follow me. I don't research on people they research about me. That makes me Babu Dokotelak. People they follow what they say, I don't follow what they say. I don't even argue about what they say because ngiyazi ukuthi kuphuma emlomeni wengane mnandi abanalonto le. Nanti ke ibhayi. Thola le bhayi leli ngikukhandele, ngimakhe avuke umbekele amanzi awaphuze. Ngimakhe avuke umbekele utshwala buphuze. Ngimakhe avuka akhulume nawe. Akhulume nawe umzali wakho. Akhulume nawe. Kusuke uyile ibhayi leli sikumakhele kahle njengalo.